Sanibingelela bazalwane nonke lapho egameni likaJesu. Thank you so much saints. Siyabonga kakhulu bafowethu. Siyabonga kakhulu for joining us. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you bazalwane. Sibingelela endaweni zonke enhla nasezansi kuphi nakuphi la okufinyelela khona lezi inhlolo zethu. So siyabonga kakhulu bafowethu. uNkulunkulu makaqhubeke nje anibusise nonke lapha emakhaya egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu bafowethu. Siyabonga kakhulu, siyabonga ngendlela emangalisayo. Ngayo yonke into esuke siyenza lapha siyabonga kakhulu. Singayini ngaphandle kwenu. Kuyaye kuthiwa ke even ibhola estadium akusilona ibhola ngaphandle kwababukeli, ngaphandle kweyibukeli, ngaphandle kweyihlwele. So same thing nalana ke siyini ngaphandle kwenu ukuba nisibukele. Siyabonga kakhulu. And don't forget nangomhla ka 31 October siyobe silaphana eDlamini Multipurpose Hall. Today we are joined by udadewethu. Sesamona lapha ku TikTok. Ngambona, ngamlandelela, ase ngamthola. Ngathi inkosazana, uyaphila, unginikeze inamba yakho lapha eke ngithinde ngibone share story sakhe lapha na ku TikTok, of which it was so very much touching. Ase ngikwazi ukuthi ngithi reach out kuyena for the purpose of ukusizakala, because we are not just covering stories here, but we are covering stories for the purpose of ukuthi umuntu akwazi ukusizakala. By the way, she's here with us namhlanje. We are here in Durban. This Durban edition. Sila eThekwini. KwaThekwini kuthiwa nti kwaNdonga. Yeah, sila kwaNdonga. Yola banana. Ukweleka banana sekuyaphambanisa. uNdonga igoli. Siyabonga. Silana kweleka banana. Yes, uNdonga yithi le. Yithi uNdonga. Yeah. Alright, ngiyabonga ulungisa. Uyaphila? Ngiyaphila futhi njani? Siyaphila sis. Siyaphila futhi. Thank you for coming. Yebo. Nabaqala ukubona mhlawumbe usive your introduction. Kusami. Ngizothi kusami, okay, ngiyanibingelela nami babukeli. Yes. Ngiyanibingelela babukeli. Lo phambi kwenu namhlanje uNdlovukazi Ulwazi Lamantungwa. Yeah. Ndlovukazi. Besibuya phela igama laNdlovukazi. Hey nkosami. Mina ngundlovukazi kanjani nje nkosami mangichaza lo muntu izinto esengibhekene nazo. Yabo, izinto esengibhekene nazo zibeningi kakhulu. Ngoba nje khona lapha ejeleke. Kodwa hayi umncane phela nje sakwethi igama uNdlovukazi. Imanje. Oh, le gama uthole ejele. Okay. Okay. Kodwa hayi sakwethu uthi hayi uNdlovukazi ngoba ukwazile usimela singabantu besifazane. Yes, not in the good way, kodwa for ukuzama nawe ukuthi uyiprotect. Yes. Asivele singena straight so vele wayiveza le sign la isibheke khona. Sesabona phana kwi story sakho lapha ku TikTok ushare into eyakwehlela. Mhlawumbe ngizothatha nje ngibuyisele emuva kancane. Ezinye izinto okuyiyona into egcine ekuholele ejele. Ukhuluma indaba yestory sakho, wawune boyfriend njalo lo boyfriend yakho nagcina niba nezinkinga, then kwase kufinyelela khona wenza isinqumo esakholela ejele. Mhlawumbe ke siqale la. I-boyfriend yakho le, before uzolandisa istory sakho ngoba angifisa ukuphazamisa ukulandisa nestory sakho ngendlela osilandisa ngayo. Kodwa mhlawumbe ngiyathanda ukuthi silandile eqaleni. Uhlanganaphi ne-boyfriend yakho, niphila njani? Apha nje ukuze kufike la khona senixabana ngalolu hlobo lolu uze uthatha isinqumo sokuthi leso wasithatha ngeke ngiziveze mina ozosho wena. Yes, angifuni usheshe ngifike phambili. Yes. Ithanda zami. Oh Nkosi yami. Mina bengumntwana like ngizothi ngikhuliswe ubaba omncane yabo, extended family yabo. Uma bengamazi mina uma, because even ama forms esikolweni bengisayina ukuthi uma mina washo. Yabo, ngikhule mina ngathi ukuthi okay ngi-orphan nje, ngintandane nje, eyimeli. Okay, then
kuthe on 2008 if I'm not mistaken, ngangisesontweni esayidini laka babami basonto eNazaretha. So uma bekhonza eNazaretha-ke, uma bekhonza eNazaretha shuthi ngangisenkonzweni yamaNazaretha khona kwendawo kwakuthiwa kuseNhlangakazi ngaleso Okay. sikhathi, ya. KwakuseNhlangakazi shuthi nginosisi engimlamayo. Mm. And mina ngazi ukuthi kubaba wami uma wami ngingedwa shuthi, yabo. Okay, vele usisi wami mina-ke lo eweli nayo esekade vele eshonile-ke. Okay. Okay-ke. So mangizwa-ke, mayifika lo geli, mayifika shuthi angifuni ugeli wezwa kuthiwa esontweni. Yabo. Angifuni lo geli angithole. Okay, mind you mina nosisi wami vele la endlini sine-misunderstanding ayizwene vele. Usisi wakho. Lwengihleli naye lo sisade la kababa. Mayifika lo geli lo, okay, ahlala one day. Bese ngithi mina uhamba nini? Athi lo geli uyahamba kusasa ekhaya kubo-ke. Lo uthi usisi wami ngizalwa naye kuma wami. Okay. Bese ngiyibuka lento ithi lo muntu ade ngishaya uqala engihleli naye la. Mina bengumuntu ebeyithatha into serious. Bengilowo mntwana nje ukuthi uma ungenze into ngizokunyanya nje futhi Nkosi yami, ngizokudinelwa nje, yabo. Bengilowo mntwana kakhulu. Okay, then lo sisi uma ehamba, usisi wami ehambe esontweni, mina ngingayi, ngazi ukuthi vele sengiplane nalo ukuthi ngihamba nangeka kubo-ke manje. Ngibona umuntu kuthiwa umama, okay, vele ngangazi ukuthi akuyena uma wami vele-ke. Uma wakhe yena ugeli, but ngosimisa ukuthi ufuna ukushaya umoya. Nangampela ugeli sihambe kusiye eNdwedwe. Lo mama lo kathi useNdwedwe nangampela-ke. Size sifike. Uma ngifike kulo mama, okay, abantu bangijabulelayo, shuthi bayangazi, bangibiza igama engingalazi nje khona bangiconfuse. Okay, it's fine-ke. Shuthi ingane yakhe lo mama shuthi mhlawumbe niyalahleka-ke. Angini ukuthi imina. Okay. Yabo. Angini ukuthi imina. Hayi alokhuze nje lo mama ngimbone nje ukuthi yabo umuntu off yabo wangangithanda nje. Ngabe cha lokho la angithanda lokuthu uma wami. Ngihlale naye lo muntu yabo. Sengifuna imali ukuthi ngihambe at least ngekhaya kababa wami. Lokho la sayiniki imali ukuthi ngekhaya kababa wami nje, yabo. Sewunaleyo nto. Okay. Angisazi ngamenzelani, khona ifavor yefoni ngamenzela, sekuphelile nje iminyaka impela nje ngihleli naye, mhlawumbe phela 2 years ngihleli naye. Uma uphela shuthi lo 2 years ngihleli naye lo geli, bese ngimtshela ngifuna ekhaya baba. Benginalento lokho ngiba call back abantu basekhaya because inamba bengizazi ngekhanda. Lokho ngiba call back, okay baba omncane ngimthole efonini sikhulume naye ngimtshela ngifuna ukubuya, yabo. Bese sithi ngeke ngikwazi ukufayela imali yakho, imali yokugibela ungakhulumanga noma wakho. Okay, anginiki. Uma nginika ngibhankile-ke manje esikoleni-ke manje. Ngangifuna ugrade 7 ngaleso sikhathi. Ngibhankile yini manje esikoleni? Angisayi mina esikoleni, mina ngifuna nje ukuya ekhaya-ke manje kithi, yabo. Okay. Nakhona futhi akukhona ekhaya ukuthi isekhaya kithi. Angazi uma ngiqale indaba ende. Angazi. Khululeka. Lapho bafose record ngikuhle ukubuza ukuthi record lapho. Kuleyo. Kuleleyo nto leyo lo, yes. Okay, perfect. Yabo, ke uma ngifika, okay, la ma extended family, yabo. Mina ugogo wami washona, baba wami washona, anti wami washona. Mina nje ngino cousin sister wami ka-93 omdala kumina. Umuntu enginaye emhlabeni nje. Siba u2 thina emhlabeni. Okay. Siba u2. Kuthi umuntu engeza ayikhona into. Yabo. So uma ngifika ngihambe ngigibele, okay, kube mnandi. Uma ngifika ngafica ekhaya kababana, ngafica omunye cousin wami obhuti wami nje. Ngafica yena, ngafica yena. Kwathiwa ugoga akekho, like u-aunt lo ngazi yena uzalana nobaba bonke esiphithiphithi le. Okay, uzalana nobaba wami-ke. Mezalana nobaba wami-ke shuthi yena kwakuthiwa ula eThekwini, mina ngisemakhaya, ula eThekwini angazi kuphi. Then usisi wami lo munye phela akekho omncane ungu-1986 lapho. Okay. Naye koGingindlovu, yabo nje kwakuphithizeni. La nginobhuti wami omdala ko-80 something. Bese ngathi uma ngifike kuleli veki, ngihlale naye leli veki lokuqala. Leli lesibili wasethi, sisi wami ngiyahamba nami ngiyofuna umsebenzi eRichards Bay. Okay, ngizosala ngedwa la, uyacabanga. Ngoba June, July lapho. Ayike vele ngithi ngoba uJuly kunokuduma kwemozulu, liyaduma izulu kakhulu, liyaduma. So nje kwakunalezo zinto, ahambe, uma ehamba la ekhaya akukho kudla, akukho lutho.
into eyikhona at that time uyiloyo kwakhona amabhontshisi neyophuthu nje into eyayikhona nje yabo. Okay. Uthe ehamba uhambe sengibhalisile esikoleni. Okay, vele sengiyafunda-ke into engangenza bhuti wami yabo ilo i-2 litre le ice cream ngangiphakisa mina esikolweni ngibuye ngize endlini ngilale yaduduma izulu. Okay, ngiyasaba. Okay, fine. Uma ngihambe ngesikoleni ekuseni nje mhlawumbe nje nogayika. Okay, vele nami angimazi nakangazi. Yes, yeah. Hayi-ke bhuti athi ngibulise nje yonke into ibe right nje yabo. Bese angibuza ukuthi ngwaphi-ke ngimtshela yonke into-ke yabo. Athi hawu unayo ifoni ngifuna nje ukukhuluma nawe like ngichazile wara. Ngithi anginayo ifoni. Athi ayi okay. Ngaso sikhathi kwakusaduma ini bantu 250. Oh, la masamsam. Ngiyabona la ithi. Kakuyona no phone. So anginike ifoni. And kade ngidinga phela mina ifoni veleke. Ngithi ayibongaza ngawazongeza lo bhuti wami. Shothi hayi-ke uNkulunkulu emkhonza this time hayi-ke sebenze overtime. Ala ngempela ubhuti kanginele ifoni. Siyaqanja ukubonana. Ngimtshelile ukuthi ngwaphi. Okay, right nje. Ngahambe esikoleni. Wangithi gqi ngo-R50. Wangithi gqi nge-R50 ngine ifoni vele nje esikoleni ngiyoba umalume vele-ke. Okay, ngihambe ngesikoleni. Okay, qhubeka kube mnandi benje yaya. Shuthi khona omunye uday-ke azongivala-ke. Mayizongivala umjida wami lona-ke ngiyitholele yena. Izulu lalingekho-ke lihleke lalilimbi izulu that time lalilimbi ngempela. Mayilimbi that day I mean. Malilimbi izulu bese ethi hayi besicela ungiphelele ngihambe landa ijacket ekhabokithi. Ngithi noyike. Ubala-ke lo vele ugayi mina ngiyamthemba usamgayi wami. Hawu ngiyakutshela nje. It's rap. Kuba kagayi kunezinja yabo and bekwaziwa la yamuza ukuthi izinja zakhona azihle into engahlekisi. Hayi angene ekhaya kibo mina ngimile lapha ezihlathini lapha yangimlindile. Hayibo ugayi abuye nje sehefuzele yini athi ngicela ngina phakathi uma wami-ke uma hakhe bekumama bengikhonza naye-ke. Okay. Because mina bengingasakhonzi lapha esontweni la kababa wami yabo. Mina ayithathele usindiso ngenkosi yami. Okay. Kungumna inkinga-ke. Hayi ivele phela mama ngiyamazi inkuzeni phela mama. Lo mama straight ngendlela yabo. Hayi ngene phela nami kafana ngene ngokhoba-ke kube mnandi benje. Angifuni nje uqamba manga ukuthi kwaphela even inyanga ukuthi engaze ngiphatha phathi ngabe ngiyamsula mfana wenkosi. Okay. Yabo nje yabo ngiya esikoleni yabona yabo ngibuye ngingayi nje kubusy. So esikoleni usuka la manje. Ngisuka kugayi phela uyangiphelezela esikoleni mina and futhi yasajwayele ugayi wami endaweni ngeveli. Okay. Nje nami nginalokuthi ugayi wami asiphethu. Safe. Yeah. Hayibo. Okay, sithi iqhubeke-ke. Cause mina nogayi saqala salala ngogayi kwakuDisemba. kwakuDisemba siqala nje ukulala. Uma silala nogayi, okay, angibreak-ke then wathi mengibreakile athathe amashida ayise kumama-ke. Okay, mina ngithukile-ke yabo. Ngithukile ukuthi manje kwenzakalani and ngiyabo lo muntu asayile umuntu engingaze uyena and ukwatile yabo. Angwashile okay uma kafe azongibona ethi awukosami usaphelele ngane yami wara. Asethi thina ekhaya izinto zamasiko la ekhaya asizenzi. Kodwa ngoba lapho uzalwa khona ayenziwe. So kuzomela ukuhambiswe inkomo-ke ngazi-ke nangempela. Okay, kwakaphikiswana ngisho nayo yonke lonto-ke. Okay, kwaba yona nomhlawulo angazi yonto kodwa kwakuyisiphithiphithi esikanjalo khona. Hayi ube mnandi okay ugayi yaziwe ekhaya nami ngiyazi ekhaya okay ugayi selungise phela ugayi wayesebenza ubricklayer ngazi kanjalo isiphithiphithi njalo. Hayi-ke nansi lapho esiqala khona-ke sengikhulelwe-ke. Uma sengikhulele ugayi useyaqala-ke manje uyangivezela. Uthi kusenjalo kwangena i-call bhuti wami. Wangena i-call u-private number. Uma ngingena private number kanti uzongena ngihleli naye kanje. Wayesengithekele bani angisazi khona le phone iyayigwaya yayilokhu advertise ka FNB yayi-red ngemuva i-black ngemuva enamabhathini amaningi S20 bani S20 angazi yona leyo phone. Samsung. Kwakuyinokia. Okay.
So kwakuyileyo foni, leyo foni-ke yayidla kabe kanye ne-BlackBerry. Okay-ke. Ayithathe le foni athi angifonele lo muntu lo we-private number. Ngimtshela ngithi mina hawu angazi phela i-private number yafoneleka. Athi hayi bo sewuyisilima wena. Abeyithele oqala impama. Yabo. Wathi lo muntu angazi angizwise ubuhlungu njengoba esazi isitori sami ukuthi sikanjani yabo. Wathi nje befuna ukwenza amalobolo ukuthi ngibe sendaweni esafe yonke into yami be right. Manje sengiyathi ukuthi lo muntu iyona indlela esefuna unginika yona-ke le yona impilo e-right le ukuthi angishaye. Ngithuke vele ngimncane mina mdala lo muntu. Abeyithatha le phone i-S2 abeyisakaza emabondweni ephine namabondi le phone. Konke kuhlalele yabo. Okay it's fine phela imali yakhe anginandaba kakhulu. Benganginendaba ne-phone because ngangazi ukuthi ngizoyenzani ngempela okukwami. Hayi-ke kuphele-ke lapho-ke axolise. Mayixolisa bethi mayixolisa angithengele izipho-ke. Yabo nje into bengithe ngiyayihalela lokho ngiyifuna nje kuyothengwa leyo nto nje yabona ngempela. Nje lokho iqhubeka nje ngiyabona nje lokho iqhubeka kwenza into ekanjalo. Hayi aphinda ubhuti wami. Kungene ikholi mangicabanga kwaku straight. Kungene ikholi mangicabanga umuntu waseMpumalanga. Ngiyabonga. Umuntu waseMpumalanga. Ayikhulumeleke isitswana iswati sakhe umuntu wenkosi. Uma sikhuluma iswati sakhe nangu uGayi la. Efonini kwakuno 2 cent if I'm not mistaken kwakuno 2 cent efonini. Athi nje asimfonele lo muntu. Akwazi uthatha wrong number onjani lo. Wavele nje abantu bani ngingavele weza kumina nje. Kithi mina angazi-ke namathi never ayikaze abakho into enje. Wangishaya umuntu wenkosi wangidonora bezwa yini. Ungakhohlwa ukuthi ngikhulelwe. Okay lokho angishaya nje. Makwathi nje nkente uzongishaya nje ahambe emsebenzini mayibuya nje nje ezothi udinekile okanye ngayithola imali ebeyidinga yabo uzongishaya nje yabo. Nasekhaya kubo ukaziwa yonke into nje ukuthi nje uyangishaya nje. Ngahamba ngawumvulela icala ngathi no manje sengikhathele. Sekungaphe kwamandla ami. Mangihamba bese ngihamba nge-police station ngifike ngireport ukuthi hayibo nginenkinga la kanje. Kwathiwa miki ngathi hayi okay. Ngimike na ngempela uGayi. Athi uGayi wena shuthi awuyona le ngane le akuyona ingane yami. Tshela wena amadoda akho amaphoyisa ungiyondlekile ingane yabo ngikhulelwe. Hayi into-ke yabo avele bewesi yabo avele bewesi nje ebewesi lokho angempela yabo ebewesi nje futhi angempela engahleki yabo. Ngihambe-ke okay khona elinye ikhaya-ke la kababa omncane ngaphesheya ngabe ngiye khona ngiyohlala khona. Efike khona phela abo babengekho baba omncane kwakhona ugogo omncane that time engakashoni. Afike hambe yobathuka kabona-ke manje ethi uzobakhahlela. Angikhishwe-ke mina ngempela-ke. Ngiphinde ngihambe naye axolisa indlela yonke futhi yabo. Kaphinda sengitetile-ke lapho sengitetileke. Okay ingane zami. Mase ngitetile okay be right ebe nje baba present yonke into ibe right. Nje ya angifunqa amanga ingane zakhe zingaswele lutho angifunqa amanga. Yo bhuti wami yo hayike. Yo. Hey. Wangithengela uMessi. uMessi bawubiza mabesho bathi u7 nengazi na 7 kaMessi. Uneyisaga la ngaphezulu loMessi. Uyabona uhlobo loMessi. Uneyisaga lo Messi. Kodwa mase ngiqedile yamfana uma kuthiwa ngiyabona kade ngitshela ukuthi nje izolo nje besingakwazanga izolo ngenwa amakhala. Mina feel umgwazo mina bhuti. Ekwazi ngoMessi. Ngifile yabo bakuthiwa ngakubonisa enduka2 yabo mangakutshela lapha amanxiba nginawo mhlawumbe more than 6 amanxiba nginawo mina. Yabo nje khona la yabo nje angikwazi ukuhlala isikhathi eside like ngihleli kanje. Uma ngihleli mina ngathi ngihlala bese ngiyalala yabo. Because kwashiwo nasesibhedlela ukuthi ngacishe ngangabe ngisahamba because kwathi into yancane bekuyispinal cord. Hayi-ke
Ipheleke lapho ngoba ngaze ngihamba ngothisha esibhedlela. Hhayi ipheleke lapha axolise-ke Nkosi yami as usual. Ngiphinde futhi hambe ngiyoripota ngimenze i-protection order. Mfana wabantu angazi wayevundula ini because mina ngimsayinisa phela ngangisaba phela. Yeah. Angimsayinisanga. Ngangazi ukuthi phela ngithaba lento ukuthi uyingane, ngiphike ukuthi mina khona iphepha nje mina phela ngitshethe yonke into i-right. Ngangazi ukuthi kumele ngiphinde ngibuyele kuye lo muntu ngithi asayini. Ngilethe amaphoyisa futhi uma ehamba amaphoyisa aphinde angishaye. Hawu ngathi neva phela. Okay. Isuke-ke lapho ithe mayisuka lapho-ke okay kube ngathi kuyapholaphole. Uthe makupholapola izulu lalini ahambe emsebenzini. Mehambe u2 weeks ahambe emsebenzini. Mebuya emsebenzini wathenga omusha umense. Wona u7 loyo. Yo. Wazwathena nesikhwama kokweselede leso sikhwama ufake phakathi. Bese faka lapha kwamantrazi. Ufika lapho udakiwe, yabo? Ufika la udakiwe. Mayidakiwe vele ngathi lamuntu bengathi wabulala umuntu enga issue nje mayidakiwe. Nje, yabo? Hhayi-ke ubhuti wenkosi, mayifika ubhuti wenkosi, ufika nje umagange ngampela ukuthi nje namhlanje uthi uzongidonora. Angisasaba ngami. Kodwa nje kuyinto edizi nje. Athi vele wena kade wangifebela, wara. Ngithi mina ngikasikhathini, athi nje vele wena ngifebela, wara. Ngaso sikhathi ukhumbula ukuthi angisa-attend ngisho esikoleni ngelapho. Angisa-attend mina esikoleni. Hhayi-ke uthe kusekanjalo, shuthi ngamphendula nami nganganaka. Hhayi ngezwa ngenye into, yempama ngezwa ngenye into. Ngathi ngithi ngi-understand-a leyo nto, hhayi bo bengilahla phansi, yabo ukuthi hayi kuyashaya. Okay, ngangeze ngiphindisele, yabo? Ngangeze ngiphindisele, angifuni uqamba amanga ukuthi ngangizophindisela. Kwasuke kwabhuta ingane embhedeni, yabo? Ingane iyakhala ingane, I understand ukuthi kwenzakalani, yabo? Iyakhala enye ileli. Iyawa bhuti wami ingane phansi. Ingane yakho? Yes. Amawele ngithi. Yes, amawele. Iyawa ingane embhedeni. Ukunokuba ukuthi athathe ingane, yabo? Athathe ingane, anakekele ingane, yabo? Athulise umntwana. Akamthulisi umntwana. Into ayenza uzoshaya mina kakhulu ukuthi yabo usuzuvisa ingane and ubiza amagama nje lawa aqoshembe, yabo? Nje uyangithuka, uyangishaya. Ayi ngabona ukuthi ayingeke mfana sengikhathele. Umnyango wena sicela ukuthi awulokhe bese ukhiya ushiya ngaphakathi esicabheni. Ngawuthatha kwathi uma iwe ingane ngangayicosha. Ayishiya kanjalo ngabe ngiqonde emnyango. Yena uthi uthi ngiyabaleka. Uthi hey wena kuthi yabo ushiya inhlamba. Yabo ngithi no angibaleki ngabe ngikhiya. Ekhaya kibo kwakhe kunesipaya sey'nkomo, yabo? Kwakuney'nkomo nje, yabo? Nguthatha ukhiye ngulahle kanje ngewindi. Ngivula iwindi nje ngulahle ukhiye. Ngase nginalento ukuthi okay, uma kuthi-ke ngiyafaka manje angife because nginey'bazi mina kweyimanje angakapholi, yabona? Kodwa lo muntu usaqhubeka uyangishaya, yabo? Lo muntu ade ngishaya nje kade ehamba. Uzongishaya? Ke mfana ngathi neva-ke manje. Bhuti wami wathi hey wena wenzani usuyindoda? Hey ngathi cha lutho angiyo kodwa-ke manje ngiyengikhathele wena. Hhayi bhuti wami ukaliwe. Kakabo 7 ebusuku. Yabo le mvula engajahile nje ethi angithi kwakunothayela laphaya. Yeah. Kushaya leyo mvula, makushaya leyo mvula vele ngeke bezwe ekhaya kubo endlini amawakhe ngeke bezwe because yona iphezulu le yethu ayiphansi. Yeah. Hayi bo salwa kwaze washaya ekuseni. Kuliwe. Sicabha lesi ngiyakutshela ngango-Jackie Chan yalela langa. Sicabha ngasishaya laphana saphenduka kathathu laphana ngiyakutshela ngoba it's not like mhlawumbe ngangishaya isicabha kuyaliwa. Ngoba isicabha ngakho ukuthi nje ngasifakaza ngonyawo saqhasha sashona le, yabo? La nginayo la esitikini angifuni ukuthi nje, yabo, akwazi ukuthi aphefumule. Bhuti wami kwaliwa. Ngavele-ke futhi ngangizobulala nje ngezandla-ke, hhayi nangendlukuza. Ngavele ngamkhama, yabo? Ngithe uma ngimkhama ngabona ukuthi okay uyavumela umthetho. Futhi ngase ngiqeda nje ngayo. Shuthi waseyakhumbula ukuthi la kumantakansi la khona umesi wakhe. Wabe udonsa umese, shuthi mina nginakile ngimbambe kanje. Uma udonsa umese wakhe, shuthi usewuvulile. Yabo? Anginakile mina usewuvulile. Ashaye lokuqala inxeba.
ashayele uqala inxiba. Uthe mashayele uqala inxiba, uma ngithi yabo, uma ngithi ngiyabona, hayibo ngangifake ipijama nje elifishane nje lemancanyana. Sengibomvu. Yabo, ngathi okay shuthi vele ngilimele njengamanje. Angifuni ube ngisabona ukuthi lapha kwenzakalani lapha njengoba ngibomvu kanje ya. Ngathi-ke Nkosi yami, ngicela ungiphe nje wonke amandla-ke manje. Ungangipha wona. Wonke-ke manje amandla-ke ngiyawadinga njengamanje. Thithi ubhuti wami ngamugwaza. Yezwa yini? Ngalo mese Ngamugwaza. wakhe. Yes, ngomese wakhe. Ngamgwaza bhuti. Hey bakithi. Ngamgwaza. Angazi ukuthi manxiba imangaki. Yabo. And futhi angifisi nakwazi because ngangishaya endaweni eyodwa. Sure. Yabo, ngangishaya endaweni eyodwa. Ngoba ngangishaya nje la. It's not like mhlawumbe kwakuyipurpose, indawo shuthi engangiqondene nayo nami. Uma ngithi okay ngithi mangithi ngiyaphaphama hayibo abantu sebebangaka sebegcwelelana. La nto afike nini yabo? Mangithi hayibo ngiyaphaphama hayibo amaphoyisa afike nini amaphoyisa lana yabo? And engqondweni yami nginika ukuthi okay vele amaphoyisa azolanda lo. Yabo ngangekho nje ukuthi uzolanda ngoba ugwaze wena. Mina ngithi nangu because mina ngiyakhumbula mina ngiphuma igazi. Shuthi umuntu yabo nansi inkinga. Yabo because already ngimbothi lo muntu vele angazi ube collapse noma yenzeni yabo. Kodwa mina nginalo into ukuthi kulandwe yibini yabo. Hayibo ngisa-understanda leyo nto babe bethi bangidonsa linye iphutha mali ngidonsa kwasho ukuthi ngiphe kwakhe. Nganganika mzuzu kwabona. Yabo ngasho ukuthi nje mengiqede nje ngale nto lesengiqalile yabo. Hayibo kuthi kusekanjalo amaphoyisa uma elana ngidonsa yonke leyo nto kwathiwa ngihloniphe warawara. Okay ngisukuma okay vele angazi uma wasephefumula ngenxiba lokugcina ngeze kuthiwa ephefumula ngenxiba yazi inxiba lokugcina noma yini. Yona leyo nto. Okay. Kuthi kusekanjalo elele phansi kanjalo. Opha-ke wayopha shame wayopha. Wakhala athi mayengenzama ngibulala. Kithi ya imina nje yimi kahle ngoba kuba kuthiwa mina ngibulala-ke mina. Wena uzobulala mina. Yabo. Because busukade wangiqala. Yabo. Mabe ngibamba amaphoyisa like angibopha manje ngithi no way guys cela ngibophe mina manje. Nani ngibophe mina. Mina anginankinga ukuthi ngiyahamba nani siye ejele. Cha anginankinga nejele. Kodwa angihambe lo ngazi ukuthi ushonile. Lo angazi ukuthi ushonile lo. Hayibo wena ngani ngathi yes mangihamba manithatha mina lo anenze sure ukuthi ushonile. Ngamlinda bhuti wami angifuni uqamba amanga. Ngahlala kanje. Ngambona yonke into nje yabo nje umuntu mina eshona sengiyamazi shona kanjani ngambona. Yabo. Wakhwihliza wayistretch lapha ngabe stretch ngabona nje yonke into. Thina sengibona ukuthi okay bamemcheck la ukuthi usaphefumula yini babona ukuthi okay useshonile. Nangempela ngabe ngithathe izandla zami ngayishonisa emuva bahamba nami. Okay ke ngalokhu ngoba ngathi mengifike baqala ngivalela esitokisini. Okay. Khumbula ukuthi ugele ulimele. Yintombazana. Lo yimina. Oh wena yes. And shoot naba banakanga abanothisanga yabo abanothisanga ngoba ngathi sengihamba umuntu wangiphosela ilokhuza ngoba ngithi ngangihamba ngemaphijama. Wangiphosela enye into nje like igown eyayimnyama yabo. Igazi vele ngabonakala. Uma sebethi evenini igazi gcwele eveni. Okay ngihamba ngayo esibhedlela. Angiyangilesa ngaphathi ngaye nje kulesi sahulumeni. Ngempela ke ufike khona nje engixilongeke. Okay shuthi angazi bangacollapse yini. Yabo uma ngithi ngiyaphaphama hayibo ngiboshiwe. Hayibo makethe Super amajele. khona esibhedlela. Bangibophe khona esibhedlela. Oh. Hayo makethe ngaka. Yabo konke ngiyaweni ezandleni yabo nje isigebengu esidala. Isigebengu esidala yabo nje umuntu oyadasa afunakala nje. Hayibo. Mina okay ke. Hayi lo nto ngithi sangithuseleke mina kanjalo ke ngikhale. Cha shem ngakhala angikhaleli ini sengicabanga ingane ngicabanga yonke into okay. Angisenandaba nokuboshwa ke yabo ngenze kuthiwa inzima sethi hayi fuck man ngizoyibonela mina yabo. Kodwa khona
khona lo mhlabelelo owawungivukela bhuti wami. Okay, kodwa-ke Usho. kwakuyiloka bhuti uSifiso Ncane lo ethi ngipholise. Oh, police. Iyo. Nkosi ngilimele. Yeah. I'm so sorry, my sister. Kwalokhu ukhalile bhuti wami emadlebeni. Ngilokhu ngimuzwa ushilo emadlebeni. Ngaleso sikhathi ngikhuleke bhuti wami ngizwe ukuthi nomthandazo uyaphela. Ngikhuleke kodwa ngathi no man, mina ngiyamazi mina umhlengi wami, noma kunjani kodwa akukho okungadluli, kuzodlula lokhu. Lokhu ake ngikubize ngesizini noma kunzima. Kodwa beshilo uSifiso Ncane yezwa yini? Uyena ovele engiqeda amandla. Okay. Shuthi uLokhuza uthini Dokotela. Kodwa toilet paper ngisami. Sorry. Yeah. Ngishintshela nesikhwama. Okay, then ngilokhuze ludokotela lona athi kimi, Siso njani ngithi mina ngiyaphila. Athi yini mntanami omncane ngako ufunani lana? Ngithi mina ngingazwa abantu bengithi ngibathembile, bengithi nabo bayangithanda. Ingakho ngikule meko namhlanje. Yabo. Athi kanjani ngimlandise. And uma ngimlandisa shuthi kuyasho ukuthi ingqondo yayingasebenzi. Yabo, kuyasho ukuthi ingqondo yayingasebenzi. Okunye yabo, because yabo babethi ngangikhuluma into ey'ngahlangani. Yabo, khona lapho uthole ukuthi sengizokhuluma ngey'ngane shuthi yabo ngangilimele. Yabo, ngike ngalimala mina mentally, physically, spiritually, bengilimele mina. Yabo. Okay-ke, lo mama njalo ekuseni lo udokotela afike kumina angitshela ukuthi uzodlula angiduduze sikhululeke, angibambe nje, angithande. Yabo, angithande kakhulu. Hhayi, kuthe kusekanjalo shuthi kwaba inyanga yonke ngisesibhedlela lesahulumeni. Ngiqede lapho shuthi bese beyangithatha-ke ngihambe-ke ngiyovalelwa. Nasekuqaleni ngathi ngizocela ukugodla cause bekusakhona iLokhuza, bekusakhona i-justice bengisayidinga. So kuzoba ngathi manje ngiya-expose. Okay. Kuzoba ngathi ngiya-expose and no, I'm not until kuze kulunge lento le. Yabo. Ngahamba bhuti wami, ngihamba ngoboshwa ejele. Okay, angisazi kwamba kuyinsuku engaki kwathiwa ngihambe ngiyobingelela inkantolo. Uma ngihambe ngiyobingelela inkantolo, ungakhohlwa bhuti wami ukuthi mina anginamuntu. Yabo, nanomuntu okuthiwa hlapeni ngelanga lothola lelo nkantolo khona uzobe khona. Angekho umuntu. Angekho umuntu. And nalaba abasemndenini wami laba beku-extended family, bangifonela bathi uma bengifonela bathi benze njani because nami ngiyazi ukuthi abanalutho. Ngathi no, ningezi, it's fine. It's fine, ningezi. Yabo. Hhayi futhi, hhayi kambi, ngangingasho kambi kodwa ngangi-understand isimo. Ngangingafuni ukuthi abantu bakwazi ukuthi bengithathe bengikone. Ngiphinde futhi ngizobahlukumeza. Yabo. Okay, then uma ngilokhuzile lana-ke sengifikile la. Okay-ke kwathiwa ngihambe ngiyobingelela. Okay, ngagcina ngingahambanga. Ngagcina ngingahambanga kulowo maviki babethi angihambe ngawo, gcina ngihambanga because ngangakabikho right kahle engqondweni. Yabo. Ngahamba nje ngase ngihlala inyanga yonke ejele kwase ma ngihamba ngiyobingelela. Shuthi nje ngangisayihlalile nje free mina. Yabo.
and kwashesha-ke angihlalanga-ke indaba nje yabo. Hhayi-ke kwathi uma sihambe ngobingelela, kwahamba kwaba yisikhathi futhi ukuthi ngihambe ngiyolokhuza icala yonke leyo nto. Like uma ngifika lapha icala ngilahla kuthiwa no bail, wara. Cause mina ngithathele umthetho ezandla zami, even amaphoyisa esekhona nga-disrespect-a yonke leyo nto. Yabo. Ngiyangizwisisa. Yabo, nga-disrespect-a, yabo, nje kwathiwa-ke ngithuswa ilona icala engithuswa lona. Okay. Wafika lo dokotela ejele azongibona. Wathi uma efika, wathi angifuni ngane yami ukuthi ngikunabukelise njengamanje. Njengamanje wena ukhulile. Umuntu engizosho kuwena ukhulile ngesikhathi uma ngizoba present mina kuwena. uNkulunkulu le nto afuna ukuyifeza empilweni yakhe ngaze akwazi ukuyifeza. Ngoba njengamanje uNkulunkulu wakho udinga wena esitikini, udinga ubona wena umethemba, umazi ukuthi ukhona. Ngesikhathi mina ngizoba khona kuwena ngeke uzukwazi ngeke ukwazi ukuthi ngeke nikwazi ukuthi ni-communicate wena naye. Ngathi mina uyazi ukuthi wena you are my last hope. Yena muntu enginaye emhlabeni yabona manje kufanele ukuthi ngenawe njengamanje. Athi no Skhosana, ngizokufonela uma kumele ngikufonele. Uma uthi udinga into zokugeza ungitshele ngizobe ngikhona. Yabo. I'm so sorry, sis. You can use your tissues. Yeah, abukeli bethu lapha emakhaya sihlala naye udadewethu silandisa isitori sakhe. It's very painful. Zokhumbula nama sasiqala kuye kube sengathi nje hayi usithatha light njalo. But the reality of the story, it's painful and it cuts deep. So yeah, and this is a Christian platform and wonke ama intercessors akhona nasibukelayo. I would like us to help her, in our sacred spaces where we pray, where we talk to God, and remember her in your prayers, njalo for uNkulunkulu akwazi ukumsiza kulobu buhlungu lobu abuzwile nadlule kubona nobunye asabuzwayo ukuthi busasekhona enhlizweni yakhe. Yes. Yeah, siswami, I'm so sorry ngalokho okuzwayo, but we can continue. Kalokhu mama meqeda usho njalo, ngiyaxolisa. Yeah. Umama meqeda usho njalo, okay, abeyivale ifoni, evale yena. Okay, oh, shithi vele usegive uphile kumina. Iyabona ukuthi vele mhlawumbe ngeke ngisaphuma, yabo. Okay, bese ngiyabacela-ke Jweli ukuthi ngicela khona omunye u-Hidden Shame, Shem engave right la sis. Wengave right ngakhuluma naye kathi ngicela ukuthi bengakhele iplan ukuthi iy'ngane zami because basabancane basangidinga. Yeah. Because babencela-ke Shem ibele lami, although babencane formal but nje babencela mina. Athi it's okay, it's fine, ngizokhe plan. Ngampela-ke bangitshela ukuthi ingane bahambile bayilanda. Okay, ingane nje zakhula khona-ke ingane zami ejele. Okay, bengihambe ngibabona. Okay, bese ngazi ukuthi okay noma ikhona leyo nto kodwa ayifani kakhulu iy'ngane zami nginazo. Into ebingiphathisa kakhulu ubuhlungu. Nginazo iy'ngane zami la eduze kwami. Hhayi-ke uma ngifika la ngaphakathi-ke sengigwetshiwe-ke. Mase ngifike la ngaphakathi, okay, ngifice nje umama nje bakhulile nje and nganginalento ukuthi kuthiwa kuyahlunyezwana mhlawumbe bazongiqomisa Nkosi yami, yabona nje ngangihleli ngizwe into ey'ningi. Okay, lapho engangikhona angifuni ukuthi ngingahlukumezeka.
angifuni ukuqamba amanga. Ngahlala kahle nje, ngahlala kahle. Baba omama kimi, uma ngenayo into benginike. Kwaba omama nje kamnandi. Cause mina kahle kahle ngangigwetshwa, kahle kahle kwaku-10 years. Basehlisa isigwebo sami kathi u-6 years. Ngahlala-ke bhuti wami. Kungekho mnandi khona ngagcina sengi-enjoya ngoba uthando babenginika lona kakhulekwa. Eshe. Eyi, kukhuleka bhuti wami, yo Nkosi yami. And yabo nje namanje mina isikhathi engangazi kahle ukuthi la uma sengihleli mina noNkulunkulu wami ngamadolo, sengimbiza ngithi mina lona. Lo owayengaziwa abazali bakhe esesesweni sikamama wakhe, wena wazi ukuthi ukhona. Yabo, ngimbize ngizwe ukuthi akusavumi ukuthi ngikhulume manje. Uthi ngithi ngiyaqala ukwehla iy'nyembezi. Yabo. Bhuti wami kuningi. Ngahlala ngithe uma ngihleli ejwayele sikhuleka cause isikhathi sethu ukukhuleka beku-3 kakhulukazi. Okay. Beku-3 ethu sey'bambene kabi. Yabo. Yeah, lezi nalezi ezinye kodwa nje u-3 nje yo. Yeah. Okay. Uthe bese ngino-3 years. Bese ngino-3 years afike lo mama loyaya udokotela. UMbatha. Mayefika uMbatha kimi. Efike ezongibona, okay, ngiphathele izinto, ngiphathele konke nento zey'ngane. Yabo. Yonke into right. Athi lo mama kumina, ngane yami, njengamanje and I don't think ukuthi usazophinde ungibone. Ngithi why mama? Athi i-cancer isihambile nami. Isize yangigcina, yabo. Okay. Kuthiwa sengiselelwe u-6 months. Isikhathi sethu usele u-6 months. Ngathi mina kanjani manje cause manje bengazi ukuthi wena mama enginaye like yabo cause indlela nje ubu-present ngayo kumina wathi hayi i-cancer isize yangigcina. Sithandwa sami, into emele uyazi ukuthi ngiyakuthanda, ngihlezi ngikuthanda ngaso sonke isikhathi, yabo. Okay. Kube nzima bhuti wami. Kuthe uma kuba nzima, okay, ahambe. Uma ehamba lo mama akuphilanga iy'nsuku. Kwafika umyeni wakhe, angazi noma umyeni wakhe umbhuti wakhe engasakhumbuli kahle. Wase uyangitshela ukuthi hhayi ugcine eshonile. Imagine nazo iy'thombe zakhe lo mama, wangiphathela iy'thombe zakhe. Yabo, namanje khona endlini. Ngiphathele iy'thombe zakhe, wathi nje, yabo, ngabonga, okay. Okay, kuze kushayeke isikhathi sokuthi ngiyaphuma-ke. Bangitshela-ke ukuthi-ke sehlisiwe isigwebo sami seku-6 years. Nangampela-ke kushaya isikhathi sokuthi ngiphume-ke cause namanje ngisasayini. Okay. Ngiphume-ke. Ngithe uma ngiphuma ngahamba ngayohlala kwenye indawo kaMashu kade ngikuyona. Okay. Ehostela Nkosi yami. Ngiyohlala ehostela. Okay, abantu basehostela bazi lutho ngami. Bancane abantu abazi isitori sami. Okay. Cause ngashintsha i-location. Angibanga endaweni yesigameko. Ngahlala emkhukhwini kugcwala amanzi izulu malinetha. Ngaleso sikhathi ngabe ngifunda like ngoba ngangitshela ukuthi kade ngenza ngithe uma ngiphuma ngangahlala ngenza iy'fundo ze-beauty therapist. Ngayifunda nje nezitifiketi zami zo-6 zayo nje, yabo. Ngathola umsebenzi khona esikoleni cause uthisha wami ngakhuluma naye. Ngamtshela isitori sami besazi. Ngamtshela wangiqasha esikoleni. Manje uma ngiqashwe esikoleni into eyadala ukuthi ngiyiyekile khona kwakuthi imali yayingekho bhuti wami cause benginey'ngane. Manje le mali ayingifikisa indawo kunalokho engilethela kakhulu kungicindezela. Yabo, iyangicindezela kakhulu. Ngamtshela ukuthi eyi ngicabanga ukuthi ngiyeke cause ngiyagibela lana and kuya le nale nale ngayo umsebenzi njengoba bese ngenza lo msebenzi engikwenzayo-ke. Yeah. Abantwana baphi njengamanje? Abantwana kwenye inye family yami. Okay. Ekude futhi nayo. Kodwa kuthi ifamily yami nayo.
bangigcinela bona. Mm. Yeah, njengoba ngisahlala nabo. Bangakanani manje? Ngingasho manje ukuthi kufanele ukuthi bano-6 years because ngoJuni bazobe no-6 years. Ba 6 years. Yebo. Ukhuluma indaba yokuthi usele nibabili. Yebo. Wena nobani? Nosisi wami, Usisi uzalo wakho. anti wami. Usisi wakho uzalo u-anti wakho. Yes. Abazali badlula nini? Uma ngezwe kuthiwa washona uma lo kwathiwa uma wami ngezwe kuthiwa washona 2011. Awumazanga? Angiyanga kuyena bangitshela kwasho ukuthi ngayine-anger ngayo. Ubaba mina ngithe mangizalwa ubaba mina vele ngazalwa engasekho seshonile. Ingakho ekhaya bazobe basiphika kwathiwa-ke azalwe ubaba wami. Bengumuntu engangigula mina uma ngathi mangigula uma uhamba usilahla kababa. Okay. Wakhohlwa indaba yethu kwaba into kanje. So kuzona zonke lezi zimo lezi mhlambe ihlobo ziphi mhlambe abantu abakamama mhlambe nabantu bakababa mhlambe noma walahla ubaba kodwa uthi mhlambe basekhona abantu abakababa mhlambe bona angazinirelate kanjani nawe? Abakamama ya bakhona ukuthi mina angazi usami uNkulunkulu wangidala kanjani. Ngilo muntu ukuthi angikwazi ukulandela umuntu. Angikwazi ukulandelela umuntu. Mina uma wena uthanda ukuthi ngibe sempilweni yakhe ngiyaba kodwa mangikubona ukuthi uyangidistance angibi khona. Because mangifikile nje ngizwa ngisho makuthiwa ngifikile mhlawumbe kwenza ngabavakashele one day ngiyezwa ukuthi no ngivakashile la. Yeah. Ngivakashile la. Ekhaya kababa nkosami ukhona-ke u-anti lo vele wakade sithole nosisi wami owasikhulisa ngesikhathi kushona ugogo ngo-2005. Because uma kasisi wami mina washona ngo-2003. Because bashona zonke ingane zikakho zashona zonke. Thema ishona zonke kwase kusala u-anti wami lo uma kasisi wami. Washona yena ngo-2003. Kwase kushona ngo-2005 wase kushona ugogo umuntu esesisele naye emhlabeni. Kwaphela kanjalo. Then sesithathwa yi-family yabo lento ukuthi ubani angazi ingane angazi kodwa nje into ekude yona. But bathi seduze kodwa yona mina ngi-understand ngandaba kwami ikude ngoba lo anti lo osikhulisile ubaba wami angikwazi ngisho ukuchaza kodwa ya ubaba wami okay umkhulu wami. Okay. Umkhulu wami naloya maka umkhulu wami. So ubaba uzala ubaba wakho. Okay. Ubaba uzala ubaba wami naloya anti ngathi bekwama sisters. Okay. Into kanjalo. Bekwama sisters if I'm not mistaken. So manje nje kahle kahle nesimo sakho sokuphila uphila nje mawukhuluma ngomuntu wakini ukhuluma ngalosisi. Umuntu wakithi mina ngikhuluma ngawo sisi wami lo ka-93. Then nabo sengikhuluma ngabo-ke because bangithathile ngahlala nabo. Like phela ukuthi babengikhulisile ngesimo lesi kuhamba ugogo basikhulisa. Okay. Kodwa asinalo thina ikhaya ukuthiwa elethu nje leli khaya elethu asinalo. Asinalo nje. Ngoba ilento bengisho ukuthi uma kuthiwa mhlawumbe ngithola umsebenzi nje into yokuqala ukuthi kumele ngizame ukuthi ngakhele ikhaya because angithi yabo iy'ngane zethu zizokhula. Yabo ziyakhula iy'ngane zethu kumele zibe ne-direction. Yabo. Mhlawumbe awusazi usibeke isimo sempilo-ke njengamanje uphila njani? What do you do? How is life? Impilo bhuti wami inzima kakhulu kuwukuthi kuthiwa la kaJesu kuthiwa awubalisi. Awubalisi. Kodwa mina ngibe nakho ukubalisa sometimes. Impilo inzima bhuti wami ayikho yinhle. Mina ukuthi uNkulunkulu mina wangipha umqondo. Njengoba nje ngangitshela ukuthi ngiyahamba ngiyoshutha kwamanye amasophi. Noma ngihambile ngayoshutha okay ngizobuya naleyo mali. Angikwazi even ngisho ukubona angikwazi ukubanika leyo mali. Uyayibona leyo nto. Imali kumele ngigcine ngikwazi ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngiphile. Uyayibona leyo nto. Ngibe intombazana. Yabo. Because nakhona suke ngayona imali esuke iyitheni yabo.
Then mhlawumbe ukubuyisela emuva kancane. Yeah. Ekhaya kuba ka-boyfriend since kwagcina kunalesi sigameko sokuthi kagcina adlulile emhlabeni. Yeah. Ifamily yakhe-ke yona yaphelelaphi? I mean ngikhulumela ephuzini lokuthi mhlampe yathini into ekanjalo sokwenza into ekanje? Ayikho yinhle because aze becele ngisho iy'ngane nje ayikho yinhle. Ayikho yinhle futhi-ke ngithi hayi akunandaba Nkosi yami. Not really phela ukuthi akunandaba kodwa nababebona into eyenziwa phambi kwabo bebhekile. Yeah. Because kwanabo wayebathembisa induku uma ethanda, uma bathande bashaye. Oh. Ukuthi phela manje bayengasekho sekuzoba sengathi yabona. Mhlambe nampana ababukeli emakhaya basibukele ikakhulukazi abazalwane la ekhaya. Mhlawumbe uma ngikhuluma nabo izinto okwazi ukuzenza mhlawumbe ngithi nje if you were to market yourself into okwazi ukuyenza ama-skills onawo njalo njalo okanye neminye imisebenzi othuthi mhlambe uyakwazi ukuyenza noma ungayifundelanga njalo njalo. Mhlawumbe khona umuntu osibuke lapho othi mina cha yazi ngingakulekelela ngomsebenzi othile. Yebo. Ngingakulekelela ngento ethile. Yini le okwazi ukuyenza kodwa uthothi mhlawumbe uyifundiswa ngomuntu. Yeah, ukupheka. Yeah, ukupheka. Bese kuba yiyona i-beauty therapist. Okay. Beauty therapist ngibala ukwenza amazipho, oma-eyelashes, oma-makeup, ukususa iy'nsumpa, oma-massage, ukwenza amakhandlela. Yes, ukwenza iy'nwele. Ngiyabonga. Okay. Khona lokho-ke ngikufundele nesitifiketi sakho. Ukupheka angikufundelanga but ngiyakwazi. Njengomuntu wesifazane. Yes. Ngiyakwazi impela. Ngabe mhlawumbe le nto wayenza nakho kuyisola? Yazenza into engibuza yona. Kodwa ngizocela uphendule nje kube njalo. Yeah. Hayi kodwa mina ngiyisoli. Ngaliphi? Kwakuzofa mina ngoba bayengayiqali bhuti leya nto. Bayengayiqali. Njengoba ngikutshela mina kulo nyaka ngino-29 years bhuti wami kodwa nginamanxeba. Uyacabanga uma ngingena kwenye relationship kumele ngichaze. Lowo muntu uthini mebuka mina? Akabona umgulukudu. Uyabona? Angifuni uqamba amanga mhlawumbe ngabe nginakho ukuyisola ngoba kuthiwa mhlawumbe anginabo omaka. Yabo nje ngisho nasi nje khona esinye esila angane mesovela Nkosi yami esiseduze. Ngiyabona njani? Siyeke ngihlanu. Iningi ngisho la. Yabo nje la ngithiwe ngiyakubhekile la. Ngiphelile mina bhuti. Emhlane nje ngiwezi. Because angithi suke ngibaleka angixokoxa. Ngiyabona. Because lento yabashiwo omunye usisi laphaya uyini manje noma yini angazi. Wazi wabuza ukuthi ngoba ngathi ngangingenami nommeli ngasenza yena vele kahulumeni. Wathi leya sisi mina understand lento ngabe engcono uba ukuthiwa usisi lamanxeba akhe lawa la ala ngaphambili. Ngoba phela ngithi ngoba engaphambili kokhombisa benilwa. Yabo? Benilwa. Manje ala ngemuva yakhombisa umuntu ebebaleka. Yabo? Indaba ningebanga nabo ubulungisa because kuyakhona lo muntu ebebaleka. Kodwa-ke yabo. And baphinde basho ukuthi bakawe nendlela futhi yokungisave like kwi-family kaGayi. Because mhlawumbe babengangibulala bona. Yabo. Basho into ey'ningi so angazi. Wakwalithola usizo kulezinto ey'fana nosizo lwezengqondo mhlambe after uthathile umphefumulo womuntu. Kanjalo futhi nawe izinto ayizenza kuwena. Zonke lezi zinto ubona igazi lakho liphuma kuwena njalo zonke lezi zinto. Wakwalithola usizo lwezengqondo. Ngathola ngaphakathi i-counselling. Ngithola ejele. Yebo ngayithola. Lakusiza kodwa. Ngingasho base ngiyazi ukukhuluma ngakho. Bengingakwazi nanokukhuluma ngabo nje bonile nje mhlawumbe uzongibuza baba ngani mina bengisidindi isililo ngikhala. Bengingakwazi ukukhuluma ngakho. Yabo.
And yazi khona into eyenzakalayo yabona ejele abantu abanganginabo kakhulukazi kwakabantu nabo babekule simo. Kwakuyabantu ababeyilwela, kwakuyi-self defense, the most of them. Yabo, kodwa sasinabo. Abanye kwakuwu-15 years, abanye badilwe amajele. Ngiyacabanga. Umuntu owayezama ukuyivikela, izivikela kubani? Kubo boyfriend or husband. Yabo. Kunzima. Iy'ngane zakhe zaya emngcwabeni wakhe. No. So since ashona iy'ngane ay'phindanga zaya ekhaya kubo. Ayphindanga bhuti. And futhi angithi babe nama-months, mhlawumbe babe no-6 months. Okay. Ngathi babe no-6 months. Angazi noma uyafika nezoyizashela iy'ngane yamfana, yazi angazi phela yamfana yabo ngisho eshona phela wayeyisayikho. Mhlawumbe uyaqhubeka usayikho bakhe. Yazi iy'ngane zami mina ziyamchaza. Oh, kanjani? Ngampela inkinga uzotshintsha sengiqavumanga. Zamchaza nje ubabazo. Sithi yabona ubaba? Ubabana unje ubaba. Yabo bekhomba umuntu like khona omunye ubhuti wakhe yabo beje ukufika ezobabona uWilly yabo. Uyafana-ke mfana lo yabo lo malume lo yaya uyafana nobaba mfana. Yabo. Yabo. Baze bahleke elokhuzeni baxoxele ekhaya ukuthi hayibo nazi iy'ngane zingigila la. Maye zabone nje umuntu nje yabo ngisho zabona i-structures nje zomuntu. Zithi nje uyafana nobaba. Noma kuyena ubaba manje lo akuyena ubaba nje ngempela loyana. Yabo. Bayakhuluma iy'ngane zabo ziyakhuluma ngisho esikoleni. Yabo. Ziyaxoxa nokuthi ade isejele cha iy'ngane isibindi. So yini umfana nentombazane noma abafana? Amantombazane u2. Okay. Bathi-ke wena ngaphakathi uzizwa njani? Wena ubuwena-ke kusikeke-ke lokhu mhlawumbe ukwenza ukuthi mhlawumbe uyakudinga uNkulunkulu siyamkholwa ngakho. Sesikhulumela wena-ke. Wena-ke right? Kanjani bhuti? Nje ngaphakathi lakho ukuhila njalo. Ngingasho ukuthi ngihilile uma ngisho kodwa deep down angihilile. Khona manje ngisho nje umuntu ethi ngihilile ngoba yabo ingakho yabo kwesinye isikhathi mina ngiyanqena ukuba sendlini ngedwa isikhathi eside. Because mangizoba sendlini isikhathi eside ngiyakhala. Ngiyakhala. Hayi ngiyakhala hayi. Kubuya wonke lawo ma-memories ngiyibuza ukuthi why uNkulunkulu angithathele ngisho abazali-ke manje angithathele bona-ke manje. Ethathe wabazali nje enza izinto ey'nkulu nje empilweni yami yini like yini lesi enyonini le engako-ke kuyena le ngasathetheleleki. Yini ngoba ngithi ngiyamkhonza and mina beyilo mntwana ebengaphuthi enkonzweni but this time ngizoqamba amanga. Kunzima. Yena ngiyamazi ukuthi ukhona. Uwumhlengi wami kodwa ebekuphi futhi ngimdinga. Ebekuphi. Because ngimncane mina for uku-experience izinto ey'nkulu kangaka. Ngiyabona ngimncane nje kakhulu. Nanokuthi nje yabo and nanama-questions yabo umuntu akanayo okay siyayibona ukwendawo. Okay umuntu akanayo nje into ephathekayo yayizwa leyo nto. Umuntu akanayo into ephathekayo. Iy'ngane ziyakhula, iy'ngane zizobuza ama-questions ukuthi okay thina uphi wethu ugogo? Uphi wethu ubani yayizwa leyo nto? Uyabona leyo nto nje ngimncane mina for ukuphendula yonke leyo nto. And nalaba ekhaya-ke bale ekudeni yabo. Because mina nginaye ubhuti kababa, nginaye ubhuti kababa kuwukuthi nje ngathi nawe udila ney'ndaba zakhe yabo. Kungathi angikho ngikhona yabo. Kungathi angikho, ngathi angi-exist. Ngiyezwa leyo nto. Ngathi angi-exist nje kuyena. Ukuthi why angazi
Yabo, because sasaba nane-misunderstanding. Nganamtshela ukuthi abantu bamncane mina ngiyazi ukuthi wakwangiphika. Ngiyakwazi lokho. Yabo. So ngike ngibe nalento ukuthi ngisho kuthiwa nansi into ngiyayenza kuzoba nzima nami ukuthi ngikwenzele into e-right as ubaba wami, because wena ukwazi ungivule inhliziyo, wena uyakwazi ulala uvuke kodwa ubuza nabazulu bakho ukuthi bakhopha njani, ba-right na? Asikhohlwa thina ukusibuza, yabo. But ezakho iy'ngane uyazazi ezegazi lakho, yabo. Bese ngithi ish yazini vele ngidlala ngayo ngoba umuntu mangase ungayena umzali wakho akumele umthwese amacala umzali wakho. Yena if engasiboni leso space ukuthi kumele ukuthi ngibe khona kwi-space sakhe, yabo, akayena umzali wami, so yeah. Okay. Uyamkholwa uNkulunkulu? Kakhulu. So wamamukela uJesu? Kakhulu. Yebo. Ngikhule nje ngabhabhadiswa khona. Okay. But ngikhonza eSheshi. Okay. Ngashintsha eSheshi. Ngakhonza noma kunenkonzo eziwu-3 sengikhonze kuzo. Yini? Gospel Ntontoni sengikhohleni. African Gospel. Yes, ngakhonza khona. Ish ngathi ngiphinda ngibuyele eSheshi. Ngiphinda ngibuyele sengikhona-ke njengamanje. Why? Ukuthi ngikhonze khona. Ngisho ukuthi why? Shintsho. Ngumuntu othanda umhlabelelo. No. Mina ngiyakwazi ukuphola ngomhlabelelo. Umuntu othanda umhlabelelo manje into ebeke nginothise enkonzweni. Babukeli ngicela ningangijaji bakithi, iSheshi ngiyalithanda na. Kuwukuthi eSheshi yabo phela njengoba uyazi iSheshi phela yabo. Yabo. Ngifuna mina ngithi mangena enkonzweni mangizomdumisa. Ngikwazi ukuthi ngimdumise ngendlela engifuna ngayo nengifisa ngayo, yabo. Mina umuntu othanda umhlabelelo kakhulu. Noma ngibhimba kodwa ngiyawuthanda umhlabelelo kakhulu. uNkulunkulu makakusize. uNkulunkulu makakhanyise indlela yakho. Zonke izinto odlule kuzona makakupholise. uNkulunkulu makakuvulele iminyango. Kuzona zonke izinto oyizwile nezinto odlule kuzona. Noma ungeke uyikhohle kodwa uNkulunkulu makakupha amandla okuphokophelela phambili. uNkulunkulu makakuqinise. Akupholise futhi ungayiblame nangamaphutha owawenza. Akwenza ukuthi izinto wazenza zingakubuyisela emuva. Kodwa kunalokho lokhu uqhubeke phambili njalo. Akupha amandla even ukukhulisa abantwana bakho. Uthola umsebenzi. Uzakhela umuzi. Siyamkholwa uNkulunkulu uzokusiza sisi. But before sivale, ngicela ukuthandaza nawe. Yebo. Khululeka. Oh, it's fine. Uzobamba ngesandla so. Yebo. Ngicela ukuthandaza nawe. Baba, egameni likaJesu Kristu, I pray for my sister. uNkulunkulu engcwele enginaye lapha. uNkulunkulu wethu namandla. Sekhulumile nababukeli nababonke abazalwane bonke abasibukela emakhaya. Ngiyamthandazela Nkosi uNkulunkulu engcwele. I pray uNkulunkulu namandla onke. Ngiyathandaza ukuba izandla zakhe uNkulunkulu engcwele mawuzihlambulule, uhlambulule kwanayo uqobo. Ngiyamculisa egazini lakho. Ngegama likaJesu mthethelele wonke amacala wonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Menze kabusha namanje. uNkulunkulu engcwele umvulele iminyango nayo yonke iminyango yakhe yavaleka. Ngegama likaJesu khanyisa indlela zakhe. uNkulunkulu wethu namandla umuphe isibindi, umuphe namandla okulwa nempilo. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyakubonga ngomsebenzi osuwenzile empilweni yakhe. uNkulunkulu mqhubeze njalo, uNkulunkulu namandla umqinise egameni likaJesu Kristu. Siyakholwa uNkulunkulu uthi wena uhluleki futhi awusoze waze wahluleka. Sikwethembile uNkulunkulu wethu engcwele. Sikubonile njalo uNkulunkulu wethu namandla ubasiza ubawelisa.
uNkulunkulu wethu oyingcwele, abantwana bakho ey'ndaweni zonke ezahlukahlukene. Siyakubonga uNkulunkulu wethu oyingcwele, siyakuthandaza ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Mupha amandla, mqinise uNkulunkulu wethu onamandla, muphe ithemba elisha egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Pholisa inhliziyo yakhe uNkulunkulu wethu oyingcwele, nabo bonke ubuhlungu obugcwele enhliziyweni yakhe nemisindo ekhuluma ey'ndlebeni zakhe. uNkulunkulu wethu oyingcwele, ngiyamthandazela, ngiyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla, imisindo yonke ayizwayo uNkulunkulu wethu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, umqinise, umphephise uNkulunkulu wethu onamandla, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, ngegunya owasipha lona, ngiyamthandazela, ngiyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla onke, muphe ithemba, muphe amandla uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni likaJesu. Mesula iy'nyembezi uNkulunkulu zeminyaka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena ukubona ekujuleni kwenhliziyo yakhe uNkulunkulu wethu oyingcwele, naloba buhlungu obusekujuleni kwenhliziyo uNkulunkulu wethu oyingcwele, mphephise uNkulunkulu wethu onamandla, umkhulule ngegama likaJesu, nakuwona wonke amakhamandela obumnyama ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga Nkosi uNkulunkulu wethu oyingcwele ukuthi sekwenzekile, usukwenzile ngamandla egama nangegazi lakho uNkulunkulu onamandla. Siyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sabonga sisi wami, uNkulunkulu akuqinise, akuphephise, nabo bonke abazalwane basazokuthandazela. Mhlambe nabazalwane abathanda ukuxhumana nawe, mhlambe nangokukusiza, bakuthola kanjani? Ngikhona ku-TikTok. Okay. Ngikhona ku-TikTok, ulwazi lamantungwa. Umantungwa ogcina ngo-UA ongena u-W. Yeah. Kwifoni number ngitholakala kuyona, ngiyatholakala ku-WhatsApp. Ithi 072 875 7488. Okay. Sibonga sisi. uNkulunkulu akufihle. Thank you so much. Bazalwane, sibonga kakhulu egameni likaJesu Kristu, sihleli naye udadewethu lapha. Bafowethu, ngiyacela ukuthi sibonane laphana eSoweto Dlamini Multipurpose Hall ngomhla ka-31 October ngo-10 ekuseni siyaqala. Siyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu makanifihle nonke lapha emakhaya, anivikele lonke nemindeni yenu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Maqala istop lapho yibafu. Ngiyabona ukuthi asixhumana. Hayi bengayithathi. Yale. Ukuthi lingekho before kodwa. Ngangisiza nokuthima ukuze ngisusa ibhetri la ngiyaphela ibhetri ngisathandaza. Ilisana. Ke kwaphela ibhetri manje besiqala kusiveza because ngingayivezi beku2. All along beku2. Hayi vele soze ibambe